lalela ngifuna ukuhlabela amakhosikazi ukuze ngifundise omakoti emakhaya ukuze kungashiwo ukuthiwa kungashiwo ukuthiwa guga izinwele kodwa guga ikhanda. iBhayibheli alisho ukuthi umuntu wesifazane oganile unekhanda ngoba lithi ikhanda lomuntu wesifazane iBhayibheli lithi indoda. yini iBhayibheli lithi ena kuguga ikhanda? Lisho ukuthi iBhayibheli indoda kungumsebenzi wayo ukunakekela ikhanda lomkayo. Niyangizwa madoda? Angidluleke ngoba isikhathi sami sincane. Uyabona ngifuna ukuthi bomama zithandeni man. Okwesibili into emqoka umuntu wesifazane wazi umzimba wakho ukuthi umi kanjani. Uyangibona nje mina uma ungangifica ngigeza mina ungabaleka kodwa mase ngigqokile noma ngithunga ikhasoke ngithunga ikhasoke elifana nomzimba wami. Musu kubona umuntu njobe igqoko zenze zahluka nje khona ezinde khona emfushane. Musu kubona umuntu ethenga isigqoko eside nawe usuthenga isigqoko eside kanti lakhe ikhanda liyabheda. Uthi maso sifakile wena kube sengathi isigqoko sifakwe yigusha. Wazi umzimba wakho ukuthi udingane. Kukhona abantu abafanelwa zikhethi eyifika la madolweni angithi. Khona imizimba enjalo. Khona imizimba efunelwa izikhethe efanele ngezansi kwamadolo. Kukhona imizimba efunelwa ingubo ezivulekileyo. Khona imizimba efuna ingubo ezibambayo. Musa umzimba wakho ungayifuni ingubo ebambayo. Uthenge leyo nto wena. Ngoba wenza ukuthi sikubuke noma singayimisele. Musu kuhahela umuntu eyifakela ingubo yakhe uzumbuza ukuthi wayithengaphi futhi ngamalini bese uhamba uyoyithenga ngoba you don't have your own choice. Hamba uthatha izinto ezikhethwe ngabanye abantu bese ubuza uyigqoka ngoba uyibona ngoba inhle emzimbeni wakhe hayi wakho. Hayi wakho.